Sibingelele kubathandi bomculo kamaskandi lo bingelelayo driver simnike ukwakha yenze khamleni isikhuthi sasemsamo wasenkosi sithola njengoba silapha singama AK47 Bingelele nami igama nguMuyiseni ngowatu mabuti endaweni yasemsinga eMadulaneni. Lo bingelela ukuthokozana kwazindela ukusuka enkandla esigudini sasengoji. Igama nguKhama Qemba insizwa zingazo ngamjobo ngiqhamuka esigodini saseqhudini. Kodwa impela intombi yakho leyalala nabafana sasikhona bathandi bomculo kamaskandi obese bona ngathi udriver simnike okama AK awaphumi cha njalo iqiniso limsuka lithi kufanele into mawuyenza wenze ukukhumbula ukuthi lo msebenzi owenzayo ibusiness wena esixoleleka abaphuka inhliziyo ngokuthi umsebenzi solidizanga ngama Easter kodwa ngomhla 28 azobe setholakala ama AK uphuma izophuma ngomhla 26 izophuma ngomhla 26 28 umuntu uzobe seyithola i-correspondence MTN Maskandi Festival eDesha impela sithi asiqhubuzele bafowethu lo msebenzi uqini awunamsindo futhi ngabe uyisole uma usuyitholile iCD yama AK47 umnandi i-album ama AK47 izofika ijabulisa wonke umuntu inama-track amaningi kakhulu awu-14 singabe sesibenzela-ke abalaleli ekutheni ethole ne-bonus track futhi kuzoba 15 lo ibonus ekhomba ukuthi njalo kuningi esisangakwenza emculo awuphinda amagama phakathi washisolo besithathele amsterdam yokushaya mina yokushaya mfana awuphinda amagama phakathi washisolo besithathele kistileva so track 1 beyophuma track 15 awujump load zonke lezi ngoma zinemiyalezo ehlukahlukene wonke umuntu uzothokoza ngayo isihloko se-album ama AK47 anga 2018 isithini siphila kanzima emhlabeni impilo esiphila manje esifana nempilo yokunyamazana ngoba sikwazi ukuthi umaskandi ake sizulutheni kuba cha thina senza umsebenzi wokuthi uthengwe wonke umuntu odlala umculo wase South Africa emzansi bafowethu ngizothatha lethuba ngibonge kakhulu abafuthi sisebenzisane nabo ukubalwa khona uNelson uMbukamsele kujese ekhulu ngokubiza kwalo kuzoba igcokamelisha uMbukamanqele umthandeni ngoba ubanothema ifika lo wafika eGoli zokwenza le misebenzi siyenzayo wafikela kimi namanje sayibambile futhi ke mfana ngithi qile nje kanjalo ibambe njalo solokhu sikhona ngibonge uNyona Mhlophe ukhona nomfana webhofa lapha nale ngoma ama AK ufika asho nje ulayini ababili abathathu ebese qhubeka nokunye lokho ke kuyangijabulisa ingane masisebenza nayo ibukele ezintweni esizenzayo ebesizenza nayo futhi ede nenakho ngiyabonga nje ke lokho umfana ngaqhubeke enze lokho akakwenzayo sikhona la eduze kwakhe solo sinisekile njengoba uyise asinika lokho asinika khona sila sikhona nje ngenxa yakho phakathi kathi
Njengoba ke sesinithulela umsebenzi wama AK47 sicela ekutheni-ke umuntu onenamba kwa-MTN esebenzise ifoni yakhe ukuthi adownloade iy'ngoma zama-AK lawa ngo-2018 ziyatholakala ngama-caller tunes uphinde futhi uyithole ngama-full track kuzoyabuka ukuthi ukhetha yiphi ingoma zifakiwe nje ngokuhlukahlukana kwazo zonke ziyatholakala munenamba kwa-MTN nje uzoba seyintweni. Siyabonga. Yeah.